Abaningi sebefundisiwe, abanye bexwayisiwe, kodwa ukhona ongaphezu kwakho konke. Lenkinga zesikhashana, khona kunokubanzima bemnyama, uthi ufunga ukuthi akubuka, kodwa ngenye imini uyobufaka ukhanya lehle. Uthi lenkinga zesikhashana, kodwa abaningi abafuna ukukholelwa ukuthi kuyobuya kukhanye, bazibonela ubudama bakanonkinga abanazo. Abafuna ukukholelwa ukuthi kuyobuya kukhanye, bazibonela ubudama bakanonkinga abanazo. Abafuna ukukholelwa ukuthi kuyobuya kukhanye, bazibonela ubudama bakanonkinga abanazo. Abafuna ukukholelwa ukuthi kuyobuya kukhanye, bazibonela ubudama bakanonkinga abanazo. Abaningi sebefundisiwe, abanye bexwayisiwe, kodwa ukhona ongaphezu kwakho konke. Lenkinga zesikhashana, khona kunokubanzima bemnyama, uthi ufunga ukuthi akubuka, kodwa ngenye imini uyobufakazi ukhanya lehle. Uthi lenkinga zesikhashana, kodwa abaningi abafuna ukukholelwa ukuthi kuyobuya kukhanye, bazibonela ubudama bakanonkinga abanazo. Abafuna ukukholelwa ukuthi kuyobuya kukhanye, bazibonela ubudama bakanonkinga abanazo.
ukholelwa ukuthi kuyobuya khanye bazibonela